Intsha ebihambele lo mcimbi ngeyaseNquthu nezindawo ezakhelene nayo. Phakathi kwezihloko ebezidingidwa, izinselele ezibhekene nentsha yanamhlanje okukhona kuzo ukwentuleka kwamathuba omsebenzi nobunzima bokungena kwezamabhizinisi. Siyabonga ukuthi sibe nabantu abavela kwa-agriculture, sibe nabantu abavela kwa-health, sibe nabantu abavela kwa-traditional affairs. Siyabonga kakhulu nokuthi kuphumelela abantu baka-LED nama-social workers. Basisize kakhulu ngokuthi sithole ulwazi about mental health, sithole ulwazi ukuthi uma ngabe unentshisekelo yokutshala ungayenza kanjani imali, ungalikhulisa kanjani ibhizinisi lakho. Kube khona nama-entrepreneurs asigayidile ekuthenini how did they get to where they are njengamanje. Sibalandele abantu abazobatshena ngamanye amathuba akhona okuziphilisa ngale ukuthi uzufuna umsebenzi. Siphinde futhi sihlinzeke ngosizo lamanzi khona la endaweni yakithi yasemakhaya eseNquthu. Sisanda ukunikela nje ngomklamo wamanzi whereby kuhlomula imindeni engapheka 100 esigodini saseNgozini kanye nesigodini saseSunrise. Inhlakanipho Foundation esebenzisana kakhulu nenhlangano yezizwe yasungulwa ngabantu abasha ngonyaka ka-2016 ngenhloso yokuthuthukisa intsha.